Engakutshela ngophekezi. Yebo. Khona insimbi la. Usephakathi lapho umtshela. Sizwe, shalele kahle lapho umkhulu yazo. Yebo. Ya. Bawufuna nezokuphepha. Ushayeleleke mfethu. Samusa mfana wami. Qondisa kahle yonke into. Yonke into. Fundo, yonke into ibe on top. Kazi. Gatsheni. Mashasha. Nice one. Nice one. Yeah. Sam. Hamba njani? Hamba njani? Hamba njani baba wami? Sam baba wami. Yebo. Wena phela usiphethe. Funa usitshele kuhamba kanjani sithulele lonke uhlelo. Siqedile. Siqedile baba wami. Ya, sisebenza ngama-side. Bese yabona nje khona u-I la. That means u-I. Nepholi yakhona ihamba no-E baba wami. Khona uD la. That means faka Like uD. A B C D D baba wami. Khona uD la. Put D. Omunye u-D baba wami. Khona u-E la. Faka omunye u-E. Baba wami. Yabona uma ugeje lapho. Baba. Ngeke ilunge. Kodwa uma uyifake la. Yebo. Usudodwa. Uqedile. Dila nesandla. Sizodila nesando lapha Ayikho usizwe into engiyikhulumayo, usizwe mfoka Mpongo. Fundo. Fundo nayo injo yenzayo. Lokufikiwe. Okay. Baba wami. Sikubiza ngani lokho? Lento ekuthiwa teamwork, bambisana. Bamsana. Kusiza phi lokho? Lokho kusiza phi lokho Nhlalisuthi? Ngabe namanzi. Lethani. Samu. Uzama ukusheshisa ni? Ngiyayibona leyo ngqondo. Ya Sizwe, sento singapi lapho? Sando singawo. Ya. Right. Wenza njani manje? Sabuye sithini phela ngoba u-Mr Subscribe. Hayi bona akuna ngiphoxa lokho. Ngifuna iqiniso subscribe. You are one of the YouTube followers. Baba wami. Ayifundiwe ke la. Alright, njengoba nasi namhlanje na silapha ebuhleni bamaNazaretha unyaka u-2023 July kumhla ka-2 kade singenisa umdedele izolo namhlanje sithi-ke asilungise itende esizofihla kulona imiphela njengoba sike emhlanganweni wonyazi lwezulu uNkulunkulu wethu siyinhlalisuthi yaseBukhomazi sempeleni ekufaneni ikhona nenhlalisuthi yasothandweni abonkosi abomzobe kodwa okwamanje la sibaningi nje kakhulu kakhulu hayi kancane onca abekho la onkosi Ndlovu abekho lana nabanye nabanye yabo. Salute nomphathi wesitafu uNcwane brazo, I salute you big time. Siyabonga kakhulu ngokuthi usenzela khona, uqhubeke brazo ungakhathali. Hhayi-ke izona lezi zinto esinazo la mfowethu wami lapho njengoba nibona nje isulekile le tende is biblical. Sidodwa. Awusidodwa mfethu. Ayo boom. Sondela baba wami. Uthatha uMfundo Ndlovu la wonke. Ayibambekile nje. Kazi? Ya. Hamba kahle. Ungagazi yonke into ibe right. Yabo. Ngifuna yonke into ibe right. Yonke into ihambe kahle. Noma sikhiphe sifake la. Yabo likhulu kanjani le tende umrhuqo. Sibeka umrhuqo. Awazi umrhuqo. Phasi wethu Samu Shabane. Ya, ngimi nomphasi la uSamu Shabane. Ngiyacela sithulele Samu. Amazwi okusi-motivate sasinsizwa njengoba sikade sibeka itende sesikhathele. Imaphi amazwi okusikhuthaza si-motivate senze bese itende silibeke lize liphele ngoba sesikhathele. Asi-motivate nje. Ngingaqala ngibonge iy'nsizwa Cela ukhamera. Ey'njengo Bhuti Okwami. Kuyaphoqa ukuthi ungibonge. Kuyaphoqa mina usungibonga usanda ungathandi kuyaphoqa. Baba wami. Ngiphinde ngibonge iy'nsizwa njengoLathi, cela ungiveze mfowethu. Cela uzosondela. Cela ubize nabanye mfethu. Khona ezasemnambisi. Cela ubize, sondela mfethu. Phinde uthathe insizwa enjena. Ngiyacela umuntu bese umbongile eze la ngimbusise kuqala. Angihambi ngambusisanga. Ngiphinde ngibonge nobaba Gatsheni. Hayi, inkosana kaNdlovu. Nkosana kaNdlovu. Ngiyambusisa, mfeze kahle. Nkosi kubusise. Woza sisi, busise. Ngiphinde ngibonge omunye uGatsheni, ubaba enyama. Oya ngatshela indlovu endala. Indlovu endala. Nkosi kubusise. Ya, ngiyazibonga le nsizwa ezithe za Mfundo, woza Mfundo Ndlovu. Woza Mfundo. Ngiyazibonga le nsizwa kakhulu umsebenzi esiziwenzile. Konke esingakusho nje sibonga kakhulu. Mfundo Ndlovu woza.